Nginibingelele Ningizimu Afrika, nginibingelele kakhulu kubo bonke abantu abathamele njengamanje kuwo wonke ama-social media platform engikhuluma kuwona njengamanje. Igama lami Ngizwe mchunu. Umuntu ozemdabela ngasamqoma ngoba simthanda imvumavumane evunule semini ngoba ngishopha uyivumile. Insizwa edabuka enkandla emathatha amnyama. Ukuzethula kwami ngiyazi abaningi bayangazi. Njengomongameli wethu, njengomongameli wabantu abangenawo ama-conflicts, njengomongameli wabantu abahluphekayo, njengesishabasheki ekesaziwayo ukuthi siwaqonda kangcono amasiko om-Afrika aseningizimu. Njengamanje-ke ngisho njalo ngithi-ke kinini ama-Afrika ngiyanibingelela ukuyichaza kwami kubaluleke kakhulu njengawo wonke umuntu. Ngisho Dr. Nelson Rolihlahla Mandela waze wahamba emhlabeni ezichaza ezithula. Kubalulekile-ke ukuzithula kwami kunina bantu bakababa. Njengamanje-ke unyaka lona ka-2022 sisuka ku-2021 uzokhumbula ukuthi kwenzeke izimangaliso kakhulu kusukela ngo-2020 kuba nama-coronavirus eNingizimu Afrika, kuba nama-lockdown, sichashazwa, sihlukunyezwa, kwenziwa iy'mangaliso engaze zenzeke kumuntu ophilayo odla antambana. Into engaze yenzeke bethu uvalelwa endlini akanganyakazi, kuvalwa yonke into, abantu baphile kabuhlungu, bekhishwa amasosha bethuka. Emveni kwalokho utholile ukuthi kuqhubeka i-coronavirus izanyuka iy'balo, kwafika ama-level o-1, o-2, o-3 kwaze kufika ko-level 5. Lokho kuholele ekuthenini izwe isafarishe kakhulu kwezomnotho, singabe sisakwazi ukuthi izwe lethu libe yizwe elithuthukile nelikwaziyo nje ukuya phambili liyihambele. What about the poorest of them all? Abantu ababevele bephakamisa bethwele kanzima. Imboni yamatekisi, imboni ye-entertainment industry yabantu abamnyama, they were suffering. Abantu abasana nama-restaurant, abantu abanoshisa nyama, abanama-lifestyle, abantu abadayisa umshwala, all those people have suffered. Basafarisha, bacindezeleka, and they suffered the most. This concerned me a lot as a president. This concerned me a lot as a president. Njengomuntu ongumongameli wenu kuyangidumaza kakhulu ukuthi ukuhlukumezeka kwenu nizabalaza kanje, ngoba kuhlukumeze kuphela abantu abasemabhizinisini, kuhlukumeza ngisho abantu okuyibona esuke siba entertainers, nabantu okuyibona basuke bengama-consumer, nabantu okuyibona abasimamise lo mnotho ukuthi bakwazi ukujabula, nabathengayo bahlukumezekile, abaya emsebenzini. Ayikho into ebuhlungu njengokupheka isikhaftini, usipheke bese emvelo kwalokho uthola ukuthi hayi leso sikhaftini leso into ezodliwa zingane ngakusasa. Kuthiwa yini? Hayi, kuthiwa usomboza umzwanga nomongameli uthi angiyakazi umthetho, bese shonela igama elikhulu ethi immediate effect. Engani uyazi into inayo i-movement. Ngoba waxhaphaza lo baba, usixhaphazile webaba, I come down, ziyakhala kuyo. Emvelo kwalokho-ke kwase kusuka lapho-ke unyaka waqhubeka uqala unyaka odlule ka-2021 seziyimangaliso la kuboshwe khona umongameli wentando yeningi ubaba oyingwesithathu ngokuphatha ngokukhethwa ngabantu, ongowesine ngokuba umongameli waseNingizimu Afrika. Ngoba uzokhumbula ukuthi ubambise uHalima Mohlante wamzwisa, thema imzwisa ethi cha ngizokuzwisa Halima Mohlante, bamba nje lo 8 months osele noma lo nyaka wodwa osele. Emveni kwalokho ngizobe sengithatha mina ngokukhethwa ngokuphelele ngo-2009. Halima Mohlante wayebona ukuthi imfanele le nto uphi nje namhlanje, iphi nje namhlanje, yabo phansi kwaphela indaba yakho. Ngoba hey ungayifuni into yomuntu, ungayifisi umfazi ogane enye indoda noma ucabanga kangakanani kwisono esibuyezo. Bahamba umntante lena uhleba kude la hleba khona, akekho ndawo, enye nawo the president aphathe yaqala yaphazamisa umbheki, wayeba isiphuphuko. Yabo wayitshela ukuthi uhleva ucela ukuthi umuzi wakhe lo bazolokhu uphethe. Emvelo kwalokho uHalima Mohlante ngokubanjiswa nje 9 months engavotelwe muntu, wayibona usesi. Then what happened? Hayi phansi.
wayibona ukuthi yena sebezomkhetha laba bantu bakakhongolose abakhethana ekoma ngawunga ufuna ukuba omongameli. Akuzange kuzokwenzeka lokho. Bamdipha phansi. Emva kwalokho angimazi utshilo zaphi tshilo zakhona lentshebe emhlawumbe. Mhlawumbe usayidaya nje asazi. Into eyenzakalayo-ke ukuthi-ke ingakho ngithi umongameli uJacob Zuma is the third president, elected president, but is the first president ngokwe calendar of the democracy ekusukela ngo-1994. Angikhuluma mina ngiyazi, ngifundile futhi ngiyazi ukuthi isystem eseSouth Africa isebenza kanjani. Awuthi ngiyahlala ngihlanya makwenze njani. Umuntu ohlanyayo uwothi mina ngiyahlanya ngoba ngizazi zangakithi inhlanya ekhanyeni. So-ke empeleni kwalokho-ke uzokhumbula ukuthi kumele ukuhamba ngocala wasuka lapho hayi obonakala useboshiwe. Uma eseboshiwe umongameli waqala kwaba khona iy'nkinga ezweni, abantu bevele bevalele izwe laqiniswa kakhulu amaketango futhi ngesikhathi esezoboshwa kwaqiniswa amaketango. Kwenzakaleni na? Ilanga aboshwe ngalo umongameli iy'nsukwini ezoboshwa ukhongolose kwakufanele ube nomhlangano uphuthumayo wakhanselwa lowo mhlangano owawuzodingida ukuthi lesi sinqumo lesi ekuyisona esithathwe ngokomthethosisekelo wezwe si-affecta kanjani i-society, si-affecta kanjani futhi ipolitiki eseNingizimu Afrika. They didn't want to come up with a political solution. Instead, they sit back and ignore yonke lento le eyenzeka ekuleli izwe. Bayithatha kancane. Yingakho baqhamuka osenzo mchunu obheka icele nabanye ishiphi zonke lezo mbalula ensinekana lena lesihlehla ngobuso wale Eastern Cape ewozethu usile lo mpala lo Minister of Transport. Abantu abalandela ibhodo lokuconsayo onondindo abepolitiki onondindo bepolitiki amadoda angenamgogodla angenamqolo izinsha nje ezilandela la kunuka khona isikhoko. Into eyenzakalayo-ke lapha ukuthi-ke emvelo kwalokho wasuka kwaba khona i-challenge ezweni yokuthi akwazi ukuthi inhlangano ebusayo African National Congress kwenzeke isinqumo esithinta umthetho sisekelo wezwe, which is fine. Sithinta umuntu ongumongameli who's most loved by the society, then othuleka kube normal ngathi kuboshwile nje kanti ngathi nje wanika uthithu lomgwaqo nje. Hey, emveni kwalokho then there is no political resolution, there is no political statement, there is no constitutional statement, and there is no government statement. People are on lockdown, people are hungry, people are suffering, people are being tortured, people are being suppressed. Abantu bathola a golden opportunity benikezwa uhulumeni ophethwe ANC. Balihliphisa Ningizimu Afrika izwe namhlanje uma udrive udlula kwezinye indawo kuyamangalisa. Ngoba icala elenziwe umuntu ophethe cabanga ukuthi abantu babemhlonipha bayizithutha. I repeat, the biggest mistake that are done by our leaders, by the father, is that your wife, your kids are stupid when they respect and bow to you. That is a big mistake. I've warned this government, and I've warned Umongameli Uqobo, and I've warned this cabinet, and I warned this. You are full of shit. You are full of shit. Mandela, Robert Silkbuga, Bonke Abantu Ohedkwala. They are not proud of you. I am telling you today, they will never be proud of you. Because now, the current leadership, you are full of shit. And they will never be proud of you. I'm telling you. Show me Ngizwe mchunu.
ehamba kwenenyawo hamla ozila moneke yakhala ANC government and the ANC itself should take a full izipeni zangoJuly lokho kwabizwa kuthiwa i-unrest lokho kwaholela kuyilooting lokho kwaholela ekufeni kwabantu lokho kwaholela ekutheni amandiya asijwayele kabi abulala abantu abangapheka 300 eFinibus esikandaya eyibiza ngamaqhawe njengoba sishiphi sale nhlangano kuthiwa i-DA nje esagcina sisibhala amabhodi napha sithi they call you what because they will try to protect what belongs to their own. Who is their own? How many black people, African people that are staying in Phoenix? That is so stupid. I'm not no, hulumeni oyile nekhona afika enhlantathu yaqhimisaza lapha bahola bahamba izinja lezi ezazila kule hotel leli eGetaway hotel ezayihlangene lapha ikhuluma into ebhedayo zingababiza abantu okuyibona aba-relevant zibiza abantu according to a script zenza exactly what is done by journalists ukuthi zibiza abantu okuyibona aba-aligned ngokwani na ngokwe-script nangokwe-manipulation nangokwendlela yokuthi now umuntu ofanele avezwe this is what is relevant because irrelevance in this country sifunzwa irrelevancy sifunzwa ngisho umholo siyafunzwa lezi zinto ezenziwa lapha ko-DSTV ngoba into econtrola khona ngoba icontrola abelungu ibona abadecidayo ukuthi kuvele ukuthi akuvele ukuthi khavana ukuthi ungakhava ukuthi vezana ubani ningamvezi bani awusiyakubonga la wempoka amashaba Action SA ngokuzwana nabo laba belungu yiko ungapheli nje ku-TV ziyakhala manje kodwa ukuthi uphethe ngesandlela uphethe lutho ngoba you are also the puppet of the white people unogwaja abantu abamhlophe yikho nje wena uyi-EFF ye-DA njengoba ne-EFF ingane ye-ANC uzenza sengathi ungcono kanti awungcono kanutho ungcono wena mashaka uzamile impela lapha i-MEF Johannesburg wazama ukuphusha nalaba abantu abahlele ngomthetho la which was excellent. That's an excellent job, but don't fool ourselves. The reason why bekufanda laba bantu kuma-elections lo 15 million abakunikeza wona because babekhova uyisithutha sabo ke manje bezwa nawe wena mashaka ngisho wona mashaka we-Action SA yobu wona nje abelungu sebezokukhothamela lapho bonke labo bambu bawona ukuthi zonke izibi ze-DA zizohlangana la kwi-organization yakho because ucabanga usile injalo siyakhala manje into eyenzakalayo ke lapha ngithi mina Ningizimu Afrika emveni kwalokho watholakala ukuthi ugcina umuntu uyaboshwa eboshwela into engekho siboshelwa ize ngoba kufunwa nje umuntu ozophahlekwa alamakaka okuyiwona enzeka kuleli zwe laseNingizimu Afrika yini na linje I didn't choose to be your president but namhlanje ngibiza ngomongameli wenu ngoba ngatshengisa isibindi nobuqhawe bokuma izwe lithule 4 days kuboshwa umongameli wezwe wayehlulwa yini lo baba wekhala ukuma nje athi chaba wethu kwenzeka into enkulu Ningizimu Afrika bakwethu sithi siyikhongolose siyaxolisa ubungu sithi uhulumeni bakwethu adedele umthetho udlala indawo yawo kodwa abantu baseNingizimu Afrika abehlisa imoya siya-understand ubuhlungu abadlula kubona ngoba you're always looking for a negative reaction from the people. When people react negatively, then you respond ngokomthetho nisebenzisa umthetho no-abuse umthetho emveni kwalokho nenzani na bese nithi abantu bayaxhobongela bese nithi abantu abayibutho mongameli Cyril Ramaphosa you have failed the country, you have failed your organization, and you have failed everyone in this country. We trusted you as one of the major people understand that the economy
economical language. But we have been worse than ever president that have led this country. Ngoba unamgogodla ukwazi ukuthatha isinqumo, you are a decision failure, you fail people, you are failing yourself, your own organization. Leni sikubangela isigcwagcwa abantu abakufuni mongameli funa ukwazi lokho. Laba bantu abakufidayo ke nabakunikeza information, bakunikeza information wrong. Abantu bayakwenyanya, abantu abakufuni ukuthi bakubone, ngisho izingane ezincane uvela ku TV ziyakhala zijikjele ngaba purity e-TV phahla zithi nayi ingulube ivela, abakufuni. Ngisho abantu abenza amahlaya ngawe ngokuthi unesigcwagcwa kangakanani ukuthi uphethise. Leyo nto ayifanele mawuphethise ukuthi ube njalo. Ucabanga ukuthi wena nje uzoqhubeka nje uphathe nje kalula kanjani. Abantu sikhuluma nezindaba nje asesaba. Abantu sikhuluma nezindaba ngisho ngasibulala kunamarekhodi esiwenzile. Ayovela ngisho singasekho. Senisibulele. Kuyovumbuka abantu abangapheka 100 abawufana nami kanje. Babhekana nani ngqo. Ngeke nibeze lutho. Ungcono uba senike nabona ukuthi kwenzakala. Nabona nihluleka kangakanani. Nizochaphaza amasosha. Amasosha seyahamba gada amamoli, amasosha seyahamba gada ama-toll gate. Amasosha seyahamba meyitradini edlisinkwa ne-asha nekhokhi. uNkulunkulu wami amanye sisibona nokuthi axekwa ngisho na amabhulukwe agugile lamabhulukwe ekhama flash awathungela information alale intabeni amasosha for nothing, because you have sent them to protect your failure, your downfall as a leader of this country. Your failure. If you are an honorable person, as you always preferred, that you are an honorable person, yini ehlula ukuthi gaqa uphuma uthi ungishayisa ngomoya nami ngiphathe ngoba ngiphethe phela mina ngishoda ka budget. Uhlula yini manje? Uthi khudlu kancane unginike nje izokwana ibudget ngoba vele ngiphethe ngiyadlula nje. Ngidlula ngama-numbers, ngidlula ngayo. Uhlula yini? Ukuboshwa kamongameli ngiblema wena. Babuseri. Ukuboshwa kuka ukuluthwa nokonakala kwezwe icabinet yakho nombiko ovezwe i-caucus leyo oyenzile ekuyiyona enze ama-recommendations, iyona kanye futhi eyenzeni na ama-recommendations ikhethwe wena. Iqinisile your cabinet should be blamed, and obani fana baxoshwe, fana kuxoshwe inunu lezi ocele uxoshwe bonke labo bantu abaqondene ne-security cluster. Ayikho intelligent ekhona kulelizwe. Lelizwe ligadwe uNkulunkulu. Abantu bakababa nabantu enithandazayo. Qhubeka nithandaze ngoba uJehova kuphela ogadene lelizwe. I-intelligent into engekho. Iship lezi enkosi zikodwa eintaza laphana ongazenzani zincenga izikhundla, zincenga ukuba yikusasa laseNingizimu Afrika. Alikho ikusasa elifeka nje. Alikho isasa elifeke njengoRonald Lamula. Iship lezi ayikho lento. Alikho ikusasa elinjena. Ikusasa lama-coward, ikusasa lama-manipulators, ikusasa labantu who submit for failure. We can't have such people in this country. We are here to lead, and we will lead, and we are in charge of the country. Take that God. Iphinde futhi ngizongena edabeni ke lokuthi emvelo kwalokho uzuyibona unation ngala. Sehlelo nyakanyaka into ongakaze sibonakala emlandweni wethu laseNingizimu Afrika. Sazoshelwa iParliament. Nazo sukela nje isikike esidala sePara elihlala lapha eCape Town lapha eselaze lafunda isiXhosa lisuke eMahikeng. Selaze lafunda isiXhosa. Angikwazi ukunderstand ukuthi lo muntu usazafunda isiXhosa asikhuluma isiXhosa eMahikeng. Original from Mahikeng but staying in Cape Town. Usazi ngisho isiXhosa. Lo muntu ndisukela iPara nithi yilo elishisa iParliament umyingo ukuthina wena. Senimbona ukuthi akumfanele ukuthi ushise iParliament nahamba nomgunda namcwecwa namembulela amasuthu. Lelizwe namembulela amasuthu namnika
uyabona bese ngazothi unencegelo lomuntu bivizwe isihluku sazi sekuze kuyamfanele nokonakala impela uqokela isuthu. In the history of our democracy uzosho iparliament engakaze cabanga ukuthi iyokuyenzeka i-disaster engaka. Awu mongameli unenhlanga kanjalo nihlulo kanje okhetheni wemongameli unenhlanga kanjalo umholo njalo wazi umnotho njalo sibulawa icorona unenhlanga kanjalo wazi umnotho njalo uhlakaniphile njalo. Hawu mongameli sibulawa indlala ama-artists they are starving like nobody's business. Afusuku nosuku aneyigobhe aneyinduna ahluphekile akhuluphela amanye akhuluphela utshwala istress ayahla nje ayafobela ukudla awana miza awana lutho ama-artist ngenxa yakho mongameli. Ngithala ngawo mina mongameli ngoba lolu uphondo lubeke lapho kuthiwa unathi mthethwa kwa-arts and culture awulongeke uzwe ngisho exolisa into angayenza mahhala emsakazweni exolisa ethi Ningizimu Afrika siyaxolisa njenge-showbiz industry 1 2 3 4 and 5 akuhambanga kahle these 2 years kunje lutho ulokhu ethi nje ibuko lesuthu abantu ayalutho nje ihlazo lonke lehlazo lezokuwe. We are really concerned sa ngenxa yakho unenhlala lutho unenhlala unesho ake ngamelo phethela umsabo nje in the history of our democracy. Uzosho isikhungo samasosha lamasosha wagadisa amamola adlisikwa neasha lapha emathoniti amasosha i-highest rank ufuna besihlonipha ukudlula yonke into amaphoyisa ahluleka kwalendo amasosha awafanele aveze ngoba amasosha iyona into esiyokugcina sihlonipha njengoba amasosha sosobona ngisho kuma-video edakwa utshwala kanje yini esiyobuye sihloniphe lesi ngoba iphoyisa ulehlelo isithunzi ngenxa yakho bebhecela amasosha ehlelo isithunzi ubuholi bakho behlelo isithunzi ijele asilesabi senesibophile noma nasibulala ukufa sikwesabi ijele asilesabi ukufa sikwesabi yini esophinde sihlelo ukuthi nime phambi kwethu sivume nesichaphazi yesichaphazi and nisijwayela khuluma izindaba zasinesa asinama-shares asinalutho and we will lead you one day. If you are humble enough you should step aside with immediate effect njengoba ufa utshwala asiyakhala into eyenzakalayo-ke manje emveni kwalokho masiqhubeka uthola ukuthi uzosho isikhungo samasosha uma kusho isikhungo sabasosha siyathola manje ukuthi nakhona yishwa eqondene nawe njengamanje kwenziwa ama-interviews. Yabona umama lo wase-Eastern Cape umhlonishwa ujaji lo upresident wamajaji eNingizimu Afrika umama lo yana waye-interviewa lapha koMalema uyena engimbeka mina nje kwamanje ngiyambeka ngithi mina sekuwuye umongameli wamajaji ngoba asikwazi ukuzophathwa yilo baba I don't remember elokhu ebhodla lapha bese fuke uyothatha u5 emveni kwalokho emaseyincenga la koMalema ngoba kade bemgrilla ngama-questions. Phinde ngibonge lesizwa kwaMalema lesizwa kwaMalema la yenze kahle khona ngencoma la ibhede khona fuck off ngoba sincengana la qatshulwana siyakhala Malema ngiyabonga ukuthi uhambe uyobonga abantu bakhe abakuvutelile leyo mbijana wehle wenye uhambe uyitrati zonke lezi ziseNingizimu Afrika strategically wenza ama-Thanksgiving into ntathu yenza siyabonga kabi into engaze siyenze kuma-political organization sibagcina kuphela uma ngabe ukhankaso asasibona bephithiza nje kuphithizwa Malema you have done well. Your young leadership cabinet yonke nje labantu abalento niphethe nabo nje energy ekhona iyasabeka ubuhlakala obukhona buyasabeka buhle nalokhu nihambe niphikithe ama-restaurant nibheka abantu abahleli ngokungemthetho kuleli izwe nabaxhaphaza abantu baseNingizimu Afrika bengabaqashi beze bexhaphaza abangaphandle
bebe ama-African Brothers Aid konke lokho kwenzile kuhle male mala uphinde khona wakhila imali yabona imibuzo sibuzele yona lapho ugwexa uJaji Uzondo uJaji Uzondo akethembekile uJaji Uzondo asimethembi kwalokhu jana yakhe le report yakhe ayivezile uthi phase 1 phase 2 yonke le commission akaZondo report ayivezile it need to go back on the review because awukwazi ukuthi kube nezinto ezicritically okukhulunywa ngazo that we are concerned about as a nation azothi yena akakhumbula asikwazi ukuphathwa who I don't remember because okusho ukuthi kunabantu asekhulume nabo phansi asebehlangane nabo ngalo kwamakhethini asebevumelene ukuthi le remote yezwe so icontrola kanjani akwazi ukuba Mongameli Ramaphosa uma ke appoint uZondo njengejaji uzwe wazi ukuthi njengoba uvela uphezulu emastebhisini ehlayo uyobhaqazeka phansi even more ngoba awukwazi nje ukubona la usone khona wonakala kuyashuma manje endlini mongameli uwe uphamisa isinqa mongameli uphamisa isinqa abantu manje bavala amakhala endlini musa ubheda mo uzo appointelwa uZondo labebheda bathatha inqumo ebhedayo awusho usho mina madoda i-South African citizen ungizwe umchunu edaba lenkandla yebo siyakhala phinde futhi sizothinta udaba ke lokuthi njengamanje siyiningizimu Afrika umnotho uwile siyadinga siyiningizimu Afrika kanti uhulumeni simtshengisile ukuthi asemdinga ngakho nanto ezidinga dinga ugesi lo echashaza ngawo ukuthi wonyuka nogesi ngoba bayazi ukuthi siyawudinga sidinga imigwaqo elungiswe kahle bayazi ukuthi siyayidinga bese kuzoba indaba yamanzi naye ehluphayo bayazi ukuthi siyayidinga zonke lezi zinto lezi combined if we can get all of them ngendlela right nediscipline efanele okunye asidingi kuwe uhulumeni siyakwazi ukuzenzela we can make our own businesses ngoba you feel us lamaxhegu nezalukazi agcwele iParliament ufuna ukukhishwa yonke le ngeyincoma kakhulu umongameli waseMalawi oqopha umlando waqosha yonke icabinet yakhe ebibheda wafaka entsha within 48 hours amadoda kanje kalawa nezinqumo noma ngabe isinqumo sakho siyabheda but the power of decision making is important ngiphinde futhi ngizongena ekuthenini njengamanje sinenkinga uZulu waziwa ukuthi unamandla asabekayo angaka kodwa uZulu ke uyaqhathwa uqhathwa ingane zenkosi uqhathwa amazenyane esilo udlokobana futhi uqhathwa abazukulwane belembe eleqamaneme nombukhaliba beqhathwa yini na amaxoki asondelene nendlonkulu athatha inqumo ezisondelene nendlonkulu uphinde kuzongenela uhulumeni azobonda isisu sikandla ngoba ama-Afrika kunganzima ukukholelwa ukuthi undlongobane vukudla amadoda isilo esikhothele umbongo iziyozo zolithini kaphe uZulu washiya iwili engilisayo kungaba likhona ukukholelwa lokho ngoba le wili mayicwaninga itholakala ukuthi yangingiza uma kuukuthi injalo kungaba likhulu kakhulu kuthina njengesizwe njengabantu abaqavile esizweni samaZulu ukuyikholelwa iphinde futhi nabantu abasondelene nendlunkulu ayikho noyedwa umfana wasendlunkulu thina esimazela usici engane zisilo zizonke ngoba zihloniphe uyise zakhothama wazi wahamba ma sekuba khona ofanele ukuphatha phakathi kwabo akube njalo kodwa umlando futhi ungadumisi neqiniso futhi lingadumisi mazulu amahle ngiyacela ukuthi namabutho nezinto zonke zakwaZulu zingasebenziseki ekuthenini zixove amathumbu esini ngoba la okuyokhonjwa khona ngokufanelekile nangendlela futhi esiyobona ngayo ukuthi cha akonakale phanjukiwe siyolandela sikhothame sibumbe isizwe sakwaZulu siqhubeke sibe uZulu ohlonishwayo nosotshayo umhlaba wonke jikelele we are the only kingdom in Africa in army
amabutho kaZulu earmy le ithina kuphela ikingdom ene-army. Siyacela-ke ungachashazi abantu abaphethe iprovince osihlezeka la abaqondisa izinto nomongameli wethu abaqondisa izinto ngoba ukudileya kwaba into zasendlunkulu kuyasilimaza. Kuyichilo futhi ukuthi uShembe kade namqala kusukela ngo-1979 nohlangaza akekho umuntu okwakhisho. Swile futhi nalapha kuthiwa nonyazi lunqunyela ugayi kaPiki. Angene mina entweni zamabandla kwaShembe. Amabandla kwaShembe ahloniphana, amabandla kwaShembe uma inenkinga ahloniphana kwazi ukuze kuthiwa asehloniphana kakhulu manje kulesigaba sokuchitha. Ubone ngisho abasebuhleni bephosta incoyincoyi, ubone nabencoyincoyi bephosta abasebuhleni abasethemba ezinhle kanjalo kanjalo. Izinto ezinhle ezenziwa amaNazaretha ayabumbana kodwa kwazi ukuthi ungathi indoda uzenzele ingane kuyizona kufanele sibe ikusasa lapho. Bese uzoqhamuka umuntu nje incwadi yenkantolo athi kufanele uphume kimi ihlazo lelo. Kwabona laba balandela lowo mthetho lowo ke abaphatha lowo ncwadi le kuyichilo ngoba lento abakhishwa kubo kuthiwa kuzongena indoda yakomunye umuzi eyisihlobo iphathe never yaphekaka. uShembe uyisiqi esikhulu kakhulu lapha kwaZulu nala eAfrika. Alikho isoto elingaka. uZulu uyisiqi esikhulu eAfrika akekho ngawuzwa. Vukani ma-Afrika siyachashazwa. Bonke laba bantu basondela lapho kuzobhidliza lama pillars ala kwaZulu ngoba bayazi ukuthi uZulu mayihlangene uyaqoqa. Asiwona ama-tribalist nasibiza ama-tribalist ninalihlangani ngani manidansa lapha nigxumagxuma neqa imililo lapha asiniphazamisi siyanincomela sinishayele ihlobo kuze bebuhlungu. Nathi-ke uma sezobuqhawe bethu sivumeni ngoba siyanisiza kwanina siyanisiza ngoba uma sekunenkinga South Africa sofanele siyisolve sihamba phambili niyajabula. uMaZulu mase kusuthi nina nithi hayi iphukuphuku lesi ngoba ngikhuza lo mfana nomalema ukuthi wajwayele kabi ngasithathe kancane nakwazi. So-ke Ningizimu Afrika ayikho into ebaluleke njengomnotho njengamanje going forward. Sangiphetha nganza kwethu uma sike sahluleka manje ukuthi sibambe umnotho suwukake ngeke siphinde siye la. Kodwa sowukaka kanjani umnotho siphethe position. Ngiyacela ukuthi kule State of the Nation address ezokhulunywa lobaba nje umzuzweni ngemgaba. Into yokuqala nje ujahela ukuzonyusa ngo-10 rand nango-5 rand imali zempesheni lapha bese nishaya ihlobo. Thathani leyo mali yenu ningathula ngalokho khona uguquko selwenzela kho uguquko lwenzile la. Ayikho le nto. Into enkulu la lewuguquko yinye yokuthi akube khona umnotho esikulanda lapha kubeni. Abantu baphethe imali yabo kayipheli yini na ngoba nale nithatha kuhulumeni nigijima niye koSpa nigijima niye koBots izitolo zabelungu niyothenga impuphu ephethwe umlungu niyothenga ama-cornflakes aphethwe umlungu nigijima ngey'moto ey'phethwe umlungu niyothenga ipetrol emagaraji aphethwe umlungu nisuke lapho niyongena endlini ey'tini ey'thenge kumlungu niyolala amashidini nembhede ekhandwa abelungu. Private sector is the future. You don't own private sector, African people. You are stupid and you will never win anything. We must focus on a race. We can't focus on a scheme where we are hungry on the stomach and our brain tells us what we desire in this country and in this continent. Then we continue to suffer and suffer and suffer and suffer again while other people are owning a bigger share of the economy. Then they are giving us peanuts. And then sizotshelwa ngo-824 sizotshelwa ngomsebenzi ngayo yonke into. Chashaza amanesi, chashaza othisha, chashaza odokotela namaphoyisa ehlukumezeka into ongazange uzuyibona. They are earning nothing. Okuyibuka wena mangena u-10,000 ku-account yakho usuka nje itrip egoli la uswapha kabili uthenga into ey'ncane lapha nalapha nalapha. Ngiyakutshela uyothi ubuye egalakuseni imali leyo nto labo bantu banamabhondi abawakhokhelayo abanani isimangaliso. Abekho abantu who are frustrated and abane-stress njengabantu abasebenzela uhulumeni who don't think about them. Can you imagine amaphoyisa ukuthi ahlukumezeka kanjani? Ethunya kuyi-risk area.
But they are earning nothing. Then they are tempted to corruption. Then they are not a good example. Who should be the good example? Is the leader of the country. You should think about these people. Amaness, they are working at the highest risk. Joba who COVID. Bangana na mtaba mwachi. Amaness ang mwachi wafi. Bangana no teacher who are suffering. Abanye no chronic bezingane. Hayi ngoba begula because of the equality. They got the pressure to live their life. How they're going to enjoy their life. The Kokelama bond or 20,000 or 20 years, 25 years. A Kokeli flat. And now she echoed the work she's a garage. A Choluga, Mchuluguzo Copo. You have someone named base, the Mekala, Winners into the Moja, Shangano is shed. You black people. Insurance companies won't allow any Kokelayo. Usugu, no sugu, who's good with your insurance, yes, and concurrent insurance, motor, and Konaga, insurance. No. Nama police and Kokarawa, Yangan and Yang, with the mouth feed, no tell 10 million. Ubanum Yama, owner. I'm a pool, a bedroom, Bavaline, Tata, Leo Sek Taleo. Banum atanga bayibekile azabamba uthenga ngishama charge lokuthi akudluli la mawena ukuthi nokuthi bakhanda insika zensimbi zokuthi akusophinde ube ukudluka umuntu oyosuka ngapha eze ngapha bawuphatha lo mnotho kuze kube phakathi bese bethi imoto yakho mayike yashayisa ingene insurance isi right off basho wacema uzongena esikweletini ukhokha uzufe mawuba umuntu omnyama onibe lezi imali engaka namakhesi senda angaka niwenza usuku bantu bamnyama bavukani mafika no lokho ukuthi siyahlanya no lokho ukuthi siyahlanya ade nini enhlanyayo because you are not brave enough to take noble decisions that will prohibit all these foreign enemies that are showing our own economy at our own blood, are sucking our own blood. Then Tina all esikwazi ukuthandaza uye emasontweni emvula lokho inkosi ungisize ubasa ngithanda bese sithandazela ukufa ingane zethu zosala no 5 million bama police kwimike nemoto yadablish iyona language lesi efuna sikhulume amaAfrika utangani zakwethu umanje mawuneminyaka u40 ulengana nami ungekho unothweni uyinja uyinto engomsebenzi wakho because we should be in charge of everything now. Abantu abana 30 years bagijima ngokuhlobo yemoto ongathi icabanga mawuthi look back bebona lokho umshenga 10 years igebhe usenokuthi nabo bakhuluma ngani na thola ukuthi ngemali esarale uNkulunkulu wami ayithole kanzima abanye bayizigebenga abanye bangosikhothela. Look at the taxi industry, the most powerful economy hub that we have as black people is all the supply back to white people. This is calf. Mtshela umuntu omnyama ukhandasi. Let's keep him spaggy. Umuntu omnyama ukhandasi. Umuntu omnyama kuphela yonke into. Nasi sikhulu. Na kuthenga kwabamhlophe. Bafowethu so bayizigcina kuze kube nini. Lo sijabulela ukutrenda sinikwa amafoni. Sijabulela ukutrenda. Sijabulela ukuthi satrenda hayi ziyakhala kwamnandi lapha hey umbonile ubani edansa hey umbonile ubani edabo ukuthi umbonile ubani ukuthi sizisha. We don't own nothing. So figure 10 to our forefathers. We are the generation of cowards. We are the generation of failures. If we don't rise up and act now, and we listen to this bullshit, as ogena njengamanje, elokhu China ngama system ngani ukuthi ubenze ukuthi uchatha lapha siboleka imali engaka yenzani. Fuck off. We must be in charge of our own country. We don't die now and take all this record and take it to the next generation. Maybe esibazalayo they will do better than us. Because the turtle in an ocean, it makes waves. We are sick and tired to suffer like this. African people, it's your opportunity to rise. La abantu abahlulo khuza mandi yesedelela Phoenix.
ngoba besaba izisu bancenga iphalishi lokuthiwa behlisa imoya abantu abamnyama. Indeed we must be like that, kodwa hayi ngendlela engalungile. Ngisho ireport isho ukuthi bona ba wrong uhulumeni sekudlulile kuthende okunye ngakusasa. No, there is no way. It's either now or never, or we die. So they go to amathuna amagwala. Why do we go to the mountain of Istanbul still today? Because these people defeated our enemies for the history of our continent in Africa. Now, manje, we're still praising them. Why? Thina ke siyokhumbula ngani izukulwane. Mandela kuthiwa bakhulula izwe lethu. Noma babuye basibhedela nabo uNelson Mandela badayisela bezizwe, basayina izinto engalungile, bavumelana ngezivumelano ezibhedayo ezenza ukuthi umnotho ube ngale. Bathiwa laba bantu banikezela impesheni, banikezela amagranti, bakhelela izindlu mahala, nina phathana umnotho. Where are we going? Ma-Afrika ngithanda ukuzwa umlando omkhulu. Ngiyophinde ngikhulume nami ngelinye ilanga. Kodwa bengithi ake siyiqale le ndlela ukuthi sibheke manje. Siyoba yini kusasa ma-Afrika vukayo. Ngiyancenga zingane zobaba omkhulu. Musana ukuba amagwala. Ningakosaba ukufa. Ningakosaba ukuxosha emsebenzini. Ningakosaba ukuhlambalaza. Ningakosaba ihlazo lokulwela ukuthi ungubani. Asukume sibumbane ma-Afrika. Izwe lethu silithathe libe kuthina. Sibeke abantu abafanele. Why kuboshwa wonke umuntu oyiqhawela lapha kwaZulu? Uwona ukuboshwa wonke umuntu obonakala ephakamela isikhumbe simnyama. Baze bahlokone phakathi njengezinqe bathi RTT bani radical community transformation, abanye abathi CR17 beyihlukanise phansi njengezinqe. So ubukela laba bantu bebhana njengezinja bebhedela umsamo wabo ukuze kube nini esikhundeni sokusukuma sisukumele thina. Angakanani abantu basemasipala abahlukumezekile. Laba masipala baseSouthern Cape abangaholile ukuthiwa baze bahole ngoJuni, imali idliwe izinja, ukhanda amabridge abhedayo ngo6 million, kanti ibridge ongathi kube kuyingodo zedipha. Yonke lonto isisaphi nje ngabafika. Isisaphi leyo nto. Vukani ma-Afrika, musanokwazi ibhukubuku man. Shit man. Ayikale. Balo DSTV lona engihlaselayo. Ngihlasela ngoba basebenzise igama engilipopularizile mina ngalenza laba yinento eliyiyona. Noma ngithi ayikhala nje. Namanje siyakhala ke manje. Ngithi ayikhala emnothweni ma-Afrika, ayikhala emnothweni. Njengamanje bangakanani ngisho ku-showbiz industry, ama-production companies aona bamnyama angaki ngoba ufika sithi kuphela uNkulunkulu wami. Nakhona bangabuka lo yagogo lo sanda kulinyana lo myeni umama lona umkhulu lo mama lo wadlala ko-generation uNkulunkulu wami kudala ngazi kwakungu-1920 bani ngisafunda isikole njengoba bekuyimabe production bebadala manje sebebadala production alesikhathi bathi bayabula empololo yabo balimali mina ngitshela ukuthi zikhona inkampani zabantu abamnyama yena yedwa imjuluko yakhe ingakanani, investment yakhe kwi-showbiz industry ingakanani ku-Qualifiers ingakanani. Ngiyabuza oshayela abashona zolo lokhu nje bencwatshwa banani usize lodwa banani amakhawa adumile yana ngisho le system yakwaSambro, if you can zoom in to it, you will see how much corruption is there. Look at our soccer. Kunamakhehla akweV or Ivan Cost or Mtaunga who are willing to do anything to destroy what they built. They built the soccer. But now they've overstayed their welcome. They must go. They must hand over to the fresh mind, fresh brain, to the new generation. Babukoza nasilethele iWorld Cup. Babu Mtaunga nasakhele legesi enzima kabi eKaizer Chiefs nePirates. Bukani ke manje. Njengoba nani liguga nje
senibheke lona ngubo siyeweni senibheke kushoneni amaqembu ena ashona kanye nani and your legacy will die with you. Why you have overstayed your welcome. Hambani nihambe ngamayachi le phesha kweyilwandle ngoba imali nani kune corruption eningi kuma agent nayo yonke corruption la ebholeni kudlala inkomo zodwa ingane ziyaphuza abazali banezithethe ziyaphuza ingane ezibhola siboko Senegal begila imanga nje oEgypt begila imanga oCameroon lamaqembu akade dlala kuAfcon akumnandi. We are not going to AFCON. We are not going to World Cup. We are not going anywhere. There is no soccer. Everything is dead and buried in this country. So now, while everything has gone down and dead and buried, we need to sit down and cry and rise on our ashes and say, "Siyabonga also to send the manyolo. Thatha yonke le disaster enzekile. Siyibeke phansi ibo manyolo yokutshala izithombe ezintsha. Eziyokwazi ukuthi simele ngisho ezizukulwaneni ezizayo. Vukani ma-Afrika onake. Yini into enhle enzakala kulesi? Yini into enhle enzakala? Shabaculi bazabalaza ikanzima ukulunguza bayilunguza kuthi uthwele. Wait. Ziyakhala manje. Vukani ma-Afrika. Amalo lalelo kabuyi. Shame. Bukani yonke le msangano wezaba lapho kuthiwa yini manje Ngizwani manje lapho uyashutha kwenziwa ama-red carpet kwenziwe ehholo for the first time uma ningenavumela lento yaqhubeka ma-Afrika kuyobe nezintsha uma ningenavumela lento yokuthi uthathwe yonke lento isiwe ehholo iyoqala ngqa yokuthwala iphambano ukuculo lamaculo aphesheya kuthiwa kuvula iParliament bese kwenziwe ehholo lase-Cape Town ikhona iParliament ondini bebezofayini uma beze lapho ondini bebezofayini alikhona iParliament ondini yini bengaya ngakhona bana mfana siyakhala